Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana. Inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. uDJ Tira uhluleka nokuchaza odabeni oluthinta ukudlula kwamampintsha emhlabeni. Thina ngalokho khuluma kakhulu ake sikudedelele iclip uzwe ukuthi ube echaza ethini uDJ. Siziyezwa nazi indaba ezibuhlungu yabonile lana nanokuthi nestatement nani njenge-infotainment senisikhiphile eqinisekisa ukuthi usedlulile emhlabeni uMampintsha. Ayikholakali lento le. Khulakali. Inzolo nje lokhu. Yabona nama ngibuka manje. The last few days, the last few months, yazi ngibona uMampintsha, yazi ngithatha ukubona uMampintsha, lo Mampintsha ngahlangana nawo 2007. 2006 la Mampintsha lo benginaye. I'm like, ngiyambuza uNkulunkulu ukuthi hawu, nawe lo Mampintsha uqhamuka yonke into yenzeka ngendlela eyenzeka ngayo ekuqaleni, like wenze angazi ukuthi ngazi uNkulunkulu wayelenzisa ubumnandi obungaka kanti sokufika sekupheleni kwakho. Kunzima lento ayikholakali izulule and angazi ngasho ukuthi bonke abantu ayidibethanda uMampintsha like ezikhala zonke yabo like ngicabangela ubheki ngathi kuzoba so siyacela nje ukuthi sinikane amandla shabo sibambisane sikwazi ukuthi sidlule la kumele sibe strong for ubheki especially but inkosi yazi ukuthi yenzani. Kulo msindo nje kade ngudlala uMampintsha kade ekhuluma ukuthi ukuthi uzokwenza njani mhlambe kube akangenanga kulo msebenzi angenakuwe. Ngiyazi ukuthi wena umunye wabantu ababambe iqhaza ekutheni uMampintsha afike la akade efike khona. Bekunjani ukusebenza naye? Okay, angikwazi ukukhuluma kakhulu manje yabo ngoba angikho right yabo. So angeke ngikwazi ukukhuluma kakhulu yabo. So nje bengithi nje ngoba ngiyahlonipha ukhonzi yabo ngicela ukuthi ngisho something so I was like awuthi ngingelele and yabo kade angikwazi ukukhuluma kakhulu manje. So also ngicela ukuthi so yena oyenza most of the interviews to solve with English most of the interviews. So manje ngicela ukumalapha. Kuyazwakala yona ibuhlungu lento eyenzekile, kubuhlungu kakhulu ukulahlekelwa ngalendlela. Nawe ngiyakufisela ngathi ungaduduzeka siwumndeni nje umndeni wokhozi nabo bonke nje abathandi baka Mampintsha sithi dudu siyazi ukuthi bengisondelene kakhulu engathi yonke into ukuqhubekela phambili ingahamba ngendlela. Okay, siyabonga.